Okay, so Chewin, so book George. Muhammad Dalawa ni kan? Dalawa. Ay, pushan na pala bagi. Bawa niya pila ba? Siya pila ba? Uldis ki pasal damlen. Ubachele bafukuthi ubachele bese stenga mfethu semakhaya la. Ngiyabonga baba. Usiphe nje lo bikabili unyaka umbona uzame lokunga. Hayi siyokhuluma ngiyabona. Kubutheni kandoda leya. Yiplay. Leya ndoda leya. Yini? Ungafuni. Abayani. Le ngafuni bebe. Yini ngabi le? Ethini ngabi? Niyabu. Kutheni kulandoda? Emakhabeleni. Ngihambe nidlala indlamleni. Ofethu semakhabeni thina amaphumulo abantu. Hayi ngiyabonga. Ya siyabonga bhuti ne? Sure. Ya shap